Arishile ngirana ama project akhe close to 50,000, ngizokhokha, ngeke ukhokho uyena. Abasebenzi bakhe bebekhokhelwe yimina, ama-site akhe evaliwe. But ke impilo injalo phela, uma i-department ingakhokhanga abantu bayavala. So nje bafowethu, kunjalo, angikhathalele kuthenjwa bafowethu, ningakusho konke ebengifuna ukukusho kini ukuthi ngine-family mina, nginey'ngane, uyabo. Some people bakhuluma ngama-rape case, kade abantu beboshwa. Ah, yabo, angikaze ngihlale ejele. Yes, there was a case, i-rape case yayikhona. I went in court, kwenzeka ngendlela okwenzeka ngayo, ngakhishwa. I was proven innocent. But ke abathanda ukukubiza ngalokho abathanda ukukubiza ngakho, they can go ahead, I don't have a problem with that. Sikhulile thina empilweni, we've been through endaweni eziningi, sibonile, safunda. But nje kulaba bebengazi, angicingwa umuntu, there is no case, angikaze ngiskeme umuntu, ngiclean nje. Njengoba ngisho nje ukuthi ngisemhlanga la ngikhona khona, uma ukuthi nani nizwile kuthiwa amaphoyisa athile ayangicinga, seningabatshela ukuthi hhayi, le nkonzi ikhona khona. Bafowethu, ngiyayiphilela, ngiyazama nje, angicebile cha, ngiyazama impela nje, kodwa impilo ihamba kahle. Hello everyone, welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Yes guys, indaba zabantu zizosibulala. Indaba zabantu zizosibulala. UNonku kwi Real Housewife of Durban Reunion waveza ukuthi ke yena ne boyfriend yakhe ke uDumsani Ndlanzi abazwani kahle noma baxabene because wamqola imali. So sakholwa isitori sakhe because she was very emotional when she was telling us that wathi ke indaba lena ise court. And yeah guys, like we couldn't ask more questions because wathi indaba yakhe ke ise court. So now yesterday the guy was live on Instagram where he was sharing his side of the story, esho ukuthi ke cha, yena cha, akaze nje azathatha imali kaNonku, uNonku kahle kahle wathatha imali yakhe, uyena wena kuNonku imali, hayi uNonku wenika yena imali. Hayi, thina asazi manje ukuthi sikholwe bani, kodwa nje abantu abamukholwa lo bhuti, bathi ubukeka edoji, ubukeka engathembekile, ubukeka njengescam, ubukeka kanjani njani. So guys, yeah, just watch this video yakhe la where he was explaining ke ukuthi hayi cha, yena azange nje azayithatha imali kaNonku, and bese uyashare ngenzansi ukuthi.